General. Hey baba, hey lalela ngisabela isitalela namadoda angaphesheya khuluma ufunani. General. Sengicabanga ukuzojoyina mina umkhambathi wakho ama26. Ngikhathele indaba la mo. What? Wena ushanga ukuthi manje ujomba umthangana. Ubuyele ngala. General hayi mina ngikhathele ntala mayikho. Yasibole sasiqalesi. Hayi. Sanu. Utshatshana. Yobani Hayi. Hayi General. Ubani umshikathi? Hayi. Yazi athi ngiyengeza kuthiwa khona ujele ozofika omusha. Kanti ngisho sibaxa nje. Hayi General. Mina ngizokubona. Angilale phasi. Short ba. Hayi. Sandalo lo hlobo lalesi. Sister. Le into kasibeka Yo isitep. sister. Siyaphila unjani? Hayi. Siyaphila. Sorry sister ukuphaphela. Mina la ngaphakathi bangibiza 2 shots. Awusabona 2 shots mina nguNonhlanhla. Awu ngiyajabula ukwazi sister. Yazi into engangikwenzela yona. Enjengani ke 2 shots? Phela yazi la ngaphakathi imina ophethe. La ngaphakathi ayikho into engizitholile. Enjengani ke 2 shots? Noma yini oyifunayo. Hayi ngifika nje sofuna ngiskime neziboshwa. Ay. Awu sister. Yonke into oyidinga ungayithola kumina 2 shots. Qona uthini ke muthi yonke into engidingayo? Sister. Abo mina mengase sivumelane nawe. Lalela phela sister. Ngichazela. Ngino 15 years mina ngazi lento. Uyacabanga ukuthi bengishaya lunch bar. Into engakwenza yona. Ngiyesibhadi. Une lunch bar? Ngiyatshela sister. Namanga. Hayi kodwa hayi ngizobe ngicabanga ngisazosuyicabanga lento yakho. Sister. Ngizobamba jumpers. Kodwa ngoba uthi une lunch bar ngicela sisazoxoxa. Hayi sister. Dakhuluma. Ungapha lo hlobo lesinqo oluphuzelayo. Ufuna isinqo esimncane uzosiphatha khanda ukuthi mfa. Guys, let's pause the video for a minute. Even if you are not having the calmest times, Pocket Broker is not a platform for one-time profits, but it's an option for stable earnings. With Pocket Broker, I don't have to worry whether I will get my hard-earned penny. If you are also tired of taking risk, it's time for you to switch to a platform that will give you opportunity for stable profits. Even if you are not a top trader, you can take advantage of features such as social trading, indicators, and signals, where you are just copying trade from professional traders. But wait, let me remind you how it works. Follow the link on my description and register using my promo code THANDO to get 60% bonus on your first deposit. Let me remind you about benefits of using Pocket Broker. You have an option to choose from 130 plus assets with a high return of up to 92%, which are available 24/7. Withdrawals are 0% withdrawal fee. And you have an option to choose from fast trading, digital trading, forex trading, and forex MC5. Trading on Pocket Broker is very easy. You don't need to be a professional to start trading. So follow that link on my description and start trading today. Let's go. Ishanda fa uhlobo lesinqo sibusa induku usiza fa. Usho ke ntwana yami. Bakuphatha kanjani ngaphakathi? Uhlaliphi vele? Hey bhuti omdala ya ngihleli nje kona kodwa hayi ngihleli kahle yabo bangiphethe kahle kona ngila eMediampila ngikhona. Oh, Mediampila. eMediampila. Alright. Manje usho ke ntwana yami. Uya kantini? Ya ziyasha bhuti omdala ziyasha. Owe, lalela ke ntwana yami. Yabo leli damu leli. Ngishukela wena elakholoka. Akekho wena uzokuphazamisa ngijababa. Ngempela. Sayazi ukuthi sobesabela uthi ubloma lapha ngaza ukusabela ukuthi usho kancane. Okay. Ungilinde lapho ntwana, ungilinde ntwana. Okay, please. Khamba ndoda. Ngempela. Showcase. Yela mo. Yazi, yabo le phosa leli lifikile la. Ngithembise. Usuqalile ke to gunman. Ubhizi ukuhlala abafazi la ngaphakathi. Akho mfazi othi mengena la ngaphakathi elokhu ezofunana nawe. Wena ungithembise ukuthi la muntu uzongishayisa kanti sekangako ngami. Hayi, wadla ama-2 shots. Hayi mfana kithi, go ghost ndoda. Khala kuyena. Awungitshela kahle. Manje amarava owafakela wafawuka. Amarovonolo. Oh, usho lunch bar. Khuluma ngayo bo. Ungabuyi memeza le nto la ngaphakathi. Hey, lo layini ndoda ngawukhiphelwa ngama-26 ngifika la ngaphakathi mfethu bakithi robo bakithi lunch bar. Lo nombolo isetshenzwa ngama-26 angijabanga. Ukhathi ukuthi bafaka ama-26. Adalelwa ngama-26 nami ngisafika la ngaphakathi yabona le nto ungakabi thuweki cabanga. Yabona kodwa uma ngasukhulume noma hand Ya. cabanga ngikhiphela ulayini mfethu walo lento. Ayise. Ngisake. Ngizokubamba seke. Hayi ukhale ngazo.
Sathi wonke amaqeza athuma newodwa futhi go one shipping ngo-12 unuko go-1 yes into kwaze nesinqo si-fresh number 1 isinqo esiphephe izivuko lami shaya ukhatha General. Yes, Dr. Kambani. Hayi nangampela. Yes. Si. Yazi General khona indaba efuna isisabele nawe kanjani? Sabela sishaya. Yes. Ufuna ukisiza ngama-lunch bar la. Shanga lunch bar. Showcase. Sho. Dr. Ayikho into yamahhala la sisebenza ngokuhamba sisebenza nge-diamond. Phetheni. Ngiphethe isaka lezabo. Ngicela enkantini. Ya. Hayi singakwenza-ke lokho. Manje sisetha nini manje? Ya manje. Horses. Fast and Ready. showcase. Sibuya phakathi. Njo, bheka kanjani? Lukwe phansi asisho. Abasho. Hayi, awume kancane General. Manje okaphi ungenaphi kulento? Yho, yini ucathi nokudabulana baba. Ngezandla. Okaphi phone? Baba, kumele kubenge ngawo okapha asisho. Hayi kodwa ke ngiyayidinga le. Yini ukuthi nibamphishana kumele ngobe ngisale phansi mina. Hayi, General, abasho. Ake inkingi. Stand. I'm ready General. Sambeka. Ay, General, yilo isitawu manje, General wenzani, General? General wenzani, General? Wenzani, General, yilo isitawu lapha ebuhlungu kanjena? Usazosebenzisa ishazo yakho le. General, njengoba ngithi ngifama ehloko ucabanga ukuthi ngiyokwenzani? Ngiyodubuza, General. Ungenzani, General? Wenzeni lapha? Ngeke yabona manje angathi ngiqashwe umthambo wrong la. Ubona lithi sazokuthi ushuthi. Hayi yabona hayi ngeke savuka ndoda kodwa manje ngikutshelile kodwa nawe ngathi kulento esiyenzayo kunomrisk lana yabo. Ucela ukuthi General, ucela ukuthi sazokuthi ushuthi kasadubula manje. Hayi lele. Awu hayi ngeke ndoda inxa yasefowethu hayi. Ubona lemthiza bani? Hayi inxa yasefowethu ngikutshelile kodwa ngathi yonke kulento lekhona konke umzima mfethu ayibona yona. Nxa usefuthi isara la. Awubulali umthiza kuba kothisha. Awubulali General. Sushothi. Akhumbula into esofuna ungenzani? Wozaki. Wozaki. Singready phela. Sister, mina umarela lo nto ofuna senze anginayo manje. Azi mama indlela ophuwe ngayo. Yabona into ecabanga ukuthi senze manje. Anginayo imorala. Kanjani manje? Hayi, Sushothi ngifuna ukubona lunch bar. Bye bye.